Nangomunye umdlali koLorlando Pirates kumele simshayele izandla. Yabona mfethu uBhodlela emuva. uBhodlela emuva benosesane basebenza ngempela. Umsebenzi wabo awubonakali kakhulu because bama defender. And kumele sibancome. Labajidela abasinzi kwalimala unda benoxoki. Bayasebenza ngempela emuva. Kakhulukazi uSibisi. uSibisi imost yabantu abamthandi. Ngeke ngawuthi why abantu bengamthandi uSibisi. But I understand the style of play saSibisi. uSibisi uleli defender traditional. Yabo, as a traditional defender, vele most yabantu ngeke bathande mebezokubona uthatha ibhola olukhahlela ulikhipha. Yabo ngeke bayithande lonto bathanda ukubona udlala ibhola emuva, udlala kanye no goalkeeper wakho because no goalkeeper ukwazi ukudlala ibhola phansi. Abantu babuye bakhohlwa ukuthi kahle kahle yini umsebenzi wedefender. Umsebenzi we-center back actually. Umsebenzi we-center back udefend. Umsebenzi we-center back udefend. It doesn't matter how do you defend as long as you defended the goalpost. I-goalpost yakho mingenabo abantu abazokora. And uSibisi benosesane benza lowo msebenzi. Yebo, even though kungekho kuhle but kuyasebenzela. uSibisi yesterday ngosikhathi sidlala against CR Bezuzdal usinikeze one of the best performances. Umjida ube cool, calm and collected. Yebo, imost abantu bathi uSibisi uhleze tatazela abamdinga kubuya uxoki. But uSibisi akakaze ayishaya imistake. Mwase ungikhombise imistake esekenze uSibisi. Ngosikhathi since nje kusahamba undaba. Yipi mistake uSibisi esekayenza yakhoste iOrlando Pirates uthi lose noma iconcede. Yipi? Mina the only mistake esengayibona yaSibisi the day we played against iMarumo Gallants ngosikhathi kunetha. Washiblika kuqala before kuze kufike ibhola. Umdlalo wadlula umhango washaya inet. Uma nikhumbula leyo game sawena ngo-8-1 nayibona nanonke. Yabo, uSibisi ayikho into esakayenza edala abantu ukuthi bamzonda. Ngeke ngaze mhlawumbe ngangitshela ama comments but lo mjida lo uyawudeserve udanki benosesane emuva. Badlala ngempela bajida. Yabona futhi since uSesane wathola i-red card sidlala against iMagisi. Abantu abaningi bayikhipha yena uSesane. Ngingawuthi why beyikhipha kuSesane because uSesane uyadlala bafethe back. Yabo, bafethe supporteni abadlali bethu. Siyeke lento sibabiza amagama sibaphethe wara. Yabo, support our players bafethu because abadlali banama phases. Abadlali banama phases. Babantu nabafana nje ngathi. Yabo, umdlali umuntu ufana nje ngathi. Umdlali mene inkinga empilweni yakhe obvious ngiyazi adlale kahle groundini. Yabo, labajile bayakhombisa ukuthi badlalela iBadge, badlalela iOrlando Pirates ngempela. Support our players bafethu. Big up to uSibisi ingathi ngaqhubeka iperformance yakhe adlale kanje bafethu. Siyayidinga ngempela iperformance kanje ngiwazidlela kwiCAF Champions League. Siyayidinga iperformance kanje ingathi singayidlala week in and week out kuPetho iPremiership. Yabo sibe consistent. Siqhubeke nje sidlale kanje. Because most yama haters weOrlando Pirates bathi asikho consistent. Nyawazi ama haters weOrlando Pirates ayethi Orlando Pirates ngeze ithope igroup yeChampions League lesikuyona. Babethi ngeze ithope leya group leya. Right now so number 1 akhi number 2. Yabo asephumile lawa amanye. Yabo. So ngathi ngaqhubeka kanje abafana badlale kahle bafethu. Badlale kahle. I was very happy ukubabona bedlala kanje izolo. Yabo, sekusela ama team awu2 manje lapha kuChampions League uthi angene. Sekusele 2 njoba sele 2 teams utha qualify nje kuzoyiwa kwidraw. Kuzoyiwa kwidraw ema-quarter finals. And I so wish iOrlando Pirates ithola mhlambi iSundowns kuma-quarter finals. Yabo iOrlando Pirates mase ithola iSundowns kuma-quarter finals. Maybe singabona ibhola elimnandi because ade sagcina ukubona into kanje. I don't think sekeyenzeka la eSouth Africa ukuthi kudlala ama team awu2 ala eSouth Africa kuChampions League. Angazi nina ningayijabulela indonto sihlangane neMamelodi Sundowns kuma-quarter finals eChampions League. Ungangibhalela lapha kuma comments. Mekwenzeka phela bequalify because bane game yokugcina kumele bayidlale ezonquma ukuthi bazoqualify noma cha. Yabo, awuthi bangawina kuleya game abayoyidlala neAsfar. Ngibafisela kuhle. Yabo ngibafisela kuhle baye ema-quarter finals siyobhekana nabo noma sithole mhlambi iYoung Africans leyashaya iKaizer Chiefs. Angithandi abantu bashaya iKaizer Chiefs. Muyikhumbula iYoung Africans yashaya iKaizer Chiefs ngo4-0. Ezumkhaya wami angithandi ukubona ama team ebukisa ngomkhaya. Yabo mase siyodlala neYoung Africans mekwenzeka sitholana nayo mhlambe miwina nayo. Ngifuna nje siyinike nathi u4 noma u5.